Yes. Mr. Common Respect, Komazi Street Cypher Season 2, Gwala. And the Monga Gwala uzokhala. Thank you PMK. Angiyabahleka. Yeah, sure. Sure. UPMK unika insimbi wathi asambe sobabona. Nami njengesotsha ngasitshela ngizofela kubona. Kunini bazela umona but namanje lutho kunona. In fact yini abangayenza decide ukungimonela. Nokushovela esayidini okwesivalo secaravela. Vela ngeba ngithande bonke angisona isithombe sikaMandela. Angina favorite inkomazi kodwa ngeke ungibone ngibhaye iskile emglabo swahili. Hlasela kwasana ukuringa udot noma yini. Baphelelwa amagama sekurepha ngenoma yini. Emani ushila uCasper abo ringa more phuma kinde claim to run the street ngiloku nizivalele endlini. Ngama gangster Mikey nompanga strategy sengimosha isayfa yami ngiloku ngikhuzana nenyoni omunye usibiza king oyimi ngiblind angimboni bonke abangibheka uhafu ngisazoniphathisa amanhloni if I was a sound system ngizongibiza isoni ama beat ayashisa lyric Jimmy amagwala sishafile inkosi omkonto ifiki bebe ringi ikaka bathi inkomazi ibhodile ama fan ajabulile umaqini ukhiphile alamhloki khalili lokishi livukile namanje ngashintshi ngathi ngisancibeza izolo ngishaye singajwayelekanga uchero umuntu ohlakha ikhwapha lyrical abanamnyakazo ngathi kuthwe kugelo sishwapha Gwala Gwala thank you PMK yeah sure kasi rap baba